Mazi thi 12 ebusuku ngiyazi kade babeyisho abanye bayayizama lento but beningayizami kusho mina sekusho mina manje mangisho into ngisuke ngisho nangepower mazi 12 ebusuku ake ekameni lakho la ulala khona angithi amaphupho angithi impumelelo ufuna ize ebusuku ukuze kuseni uyibone ikamelo ke liyisigodla esikhulu ake understand leyo nto kuqala nawe mama owumthandazi noyinyanga othi unesigodlo sakho indawo yokusebenza lo ishoyo akusona esakho sosigodlo esakho isigodlo ikamelo baba why ikamelo it's because ila ulala khona mase kufika abakini sewulele bese befika beyakhuluma kuwena ulele ikamelo isigodlo esikhulu iwayi ikamelo ebafethu nginikeza information enzima ngoba ngifuna indlala abantu wayi ikamelo ingoba ikamelo ilani kwazi ukwenza khona ingane wayi ikamelo ila ukuthi noma usubhekene nengqinamba ila ubalekela khona uyolala ukhale kube manzi umcamelo khale ekamelweni ukhale uzuzumeke wayi ikamelo noma usugula kuthiwa ugulele ekhaya umfica umuntu elalisiwe ekamelweni kulokhu engene ezobonwa esethule ekamelweni noma usushona mawushonele ekhaya ushona usekamelweni ikamelo isona sigodlo esikhulu understand lokho kuqala show me looking back mina ke mangikhuluma ngicela ukukhuluma nabantu aba spiritually gifted la ngicela ukukhuluma nabantu abane purpose empilweni ngoba nizodlala abantu banidayisele yonke into wakwamuza umuntu oyedwa edayisa into ezu50 athi hayi khona intambo yokuthi khona ibhengela lokuthi khona umuthi wokuthi sekukhona namafutha wokuthi khona insipho yokuthi khona ukuthi ukuthi iphanta leyo muntu is running a business and when you are a target market abalukhi nami lo live ngithenga ngikwenza ekamelweni ngamabomu ngisekamelweni thangi wenze khona ekamelweni we mistake mfowethu lapha ekhaya waba nomsindo nomama ekamelweni waba nomsindo nomama ekamelweni wena you are digging your own grave by doing so wena you like usuyayivalela impilo yakho uzivalela wena niyaxabana ekamelweni nize niyalala ikamelo ngizwe ngithini ngithi indawo yezidalwa la ifuna ukucommunicate zona nawe beke wayijika le ndawo eyikamelo wena wayenza kwaba iringi yokulwa lo ndawo ayisesona isibusiso selizokuthola phi manje idlozi lakho because la kumele kube nokuthula la kumele ulale peacefully ila kunomsindo khuluma yami niyayizwa ayidinge imali ukuthi khokho ukuze uzwe tekutshelayo kodwa beke wangizwa uzodlula labantu abathe khipha o50,000 abathe khipha o60 abathe khipha o30 once wangizwa and khona imistake ayenziwa abantu afika umuntu bayaxabana ekamelweni ebusuku umngqumngqum yadudulwana kuyasongelwana kuboshelwana inhliziyo kusasa ziyabheda izinto sebeyahamba sebeya kumuntu ekuthiwa inyanga bayothi bacela ukuhlolelwa ukuthi kwenzakalani empilweni yabo guys niyohlola ngoba ningazi yini ukuthi nina nilwele endaweni erong ekamelweni kusasa ingane isishayiswa imoto kusasa ingane ayisaphasa esikoleni guys uma nilwa ekamelweni ni aware yini ukuthi wonke lo muzwe likuwona ulawulwa ikamelo labazali are you aware bafethu ngibona abantu abekho aware with certain things uma nilwe ekamelweni ingane yofuna umsebenzi eCape Town niyayidisturba ngoba ispirit sayo sidonsa kubazali abazali isigodlo sabe sikhulu ikamelo uma bedwa abazali bedwele ekamelweni lengane yofuna umsebenzi spirit sayo sidonsa kubazali abazali isigodlo sabe sikhulu ikamelo uma bedwa abazali bedwele ekamelweni lengane yofuna umsebenzi niyayidisturba
lengane yofuna umsebenzi niyakhela izitha ngoba njengoba nilwa la mhlambe lengane yenu ithanda umama more than ubaba noma enye ithanda ubaba more than umama. Uyabona ingane ezibonakalayo seyizoxabana zodwa manje, khona echeme nomama, khona echeme nobaba. Ifamily yadivideka. Idividwa yini? Abazali. Kuye kuyagcina shona omunye walabazali adlule emhlabeni ngokuthi lo dlule emhlabeni udlule kuliwe ekamelweni, aka give up noma esefile uyaqhubeka uyalwa mayebuya eza kulaba yena usazoqedela impi ebiliwe emhlabeni. Nizoyilungisa kanjani leyo nto bafethu? Niyabona bafethu ukuthi umhlaba unjani? Umhlaba uyona lento ekhulunywa zidididi la ngaphandle. Ngeke ngiyibuke nje izikhuluma ngisho ukuthi yazi labantu bancane umuntu uyokhuluma idlozi this, idlozi that, idlozi this mfethu, ngisho ungaba nedlozi elihle kangakanani, kodwa wena mawuzolanda upartner wakho umlethe ekamelweni nilwe ngisho idlozi lakho alikwazi ukilawula leyo nto. Okwamanje into elidayo ngokwazi ukudidisa umqondo nokuconfuse nokustressa i-relationship baba mayise toxic ikushaya ube confused ungazi ukuthi umuntu wakho uyamthanda noma umthandi, uyamfuna noma umfuni. Indaba isekamelweni. Mangase uyibambe lamazwi wami bese uyawa apply. Wa apply kanjani? Qala kube nokuthula ekamelweni. Qala bafethu ngiyacela ma professional people wherever you are, I know ukuthi you are watching me. Ngiyacela bafethu abamahasla wherever you are, I know you guys, you are watching me. I know those people who are rising from humble beginning. I know brothers and sisters, you are watching me. Please believe me. Believe me. Ngoba uzoyithatha imali ulanda imithi. Uthi ufika nemithi lo muntu ohlala naye athi amasimba amane emithi lento athi angiyifuni. No, akube nokuthula ekamelweni bese kunokuthula senya understandana good ke lapho shuthi bekwaba nokuthula sokubiza ngani lokho sizothi umoya walendlini unjani manje ungcwele sekunomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele baba akuyona lento eshiwa abantu ukuthi hayi ngizwe umoya oyingcwele uthi umoya oyingcwele uthi umoya oyingcwele baba you can witness ukuthi ukhona or awukho umoya oyingcwele. Once kwanomoya oyingcwele qalani ke manje celani noma yini because you feel ukuthi kunokuthula, we feel sibambisene, we feel kunomoya. Ibani nephupha elilodwa ke manje khanyisani ikhandlela ke usuyayizwa ke ukuthandaza ngena nini. Khanyisa ikhandlela enjani? Ikhandlela elimhlophe. Ngicela niphume kula makhandlela ayelwa blue a green abovu enitshelwa abantu ayisebezi lonto ikusube kuyinto le umuntu azama ukukhombisa wena, ukuzama ukuzenza into engazuthi iphezulu ekhekheni. Lilodwa ikhandlela abantu abangasekho bafethu elimhlophe kuphela. Ungezwa bethina abantu elimhlophe. Why nalo balazi? Yingoba ngesifuna umuntu eshonile ilona khandlela khanyiswayo azi umuntu ayogqitshwa emathuneni lokukhanyiswe nje elimhlophe. Kodwa the day beke washona umuntu kwakhanyiswe eliyelo, eliblue, elibovu, elimhlophe eduze kwebhokisi, ngiyosho ngithi leyo muntu ozongcwatshwa la useyawazi la komakhandlela wonke sekuyomela manikhuluma ngaye niwakhanyise wonke ngoba nawe wakhanyisa umzimba wakho la. Anikwazi ukukhanyisa ikhandlela elilodwa elimhlophe ula umzimba. Umzimba usuhambile sewuthi wena khona amakhandlela komalume ngesikhathi kushona lo muntu kwakhona wonke umndeni, kwakhona omalume, kwakhona auntie, kukhona obhuti, kukhona umakhelwane, kwakhona wonke umuntu. Kodwa kaze kuthiwa isicelo omalume beze nekhandlela labe eliyelo, sicela abasekhaya yela belihlaza lali lodwa ikhandlela ngoba umndeni ufuna uhlangane ube into eyodwa masucela ukukhanya empilweni. Lali lodwa ikhandlela emhlophe. So nje phumani kulabantu abakhanyisa amakhandlela amaningi kwayibona abazazi ukuthi benzani. Believe me, kwayibona abazazi benzani ngoba lento yemakhandlela uzoxoxela ingane kwakho waxoxelwa naye la goqwa khona wagoqwa kanjalo ukuthi ikhandlela khona libhlukhe asikhulu ngokugoqwa. Akudingi ukuthi uchaze futhi nami ngokubona kwami nje cha ngikubona kuumuntu yabona ubuhlakano onabo ophiwe uyakhona uku-advise
i-advice yakho uchanya ithanda kakhulu. Uyabona mina njengoba ngila ngina 65 years old. Kodwa ngendlela okhuluma ngayo yazi ukhuluma into ebalulekile noma uchazela umuntu umchazela eze kahle nolalele. Ngibonga lokho ubuhlakani bakho uphiwe ubuhlakani bakho King. Kudala ubuhlakani asibonga kakhulu ngibonga kakhulu. Uyabona ngendlela ochaza ngayo izinto kwakhona uvula umqondo uvula abantu abadala abafana kuthiwa ufunda uze uve. Into siyafunda ke njengathi jamanje ngiyafunda ke kuwe. Mina ngilapha ke eGauteng ngokuhlala. Kodwa uma ngathola amandla mhlambe ngiyoze ngifike lapho ngiyofika. Ngiqale nje ngibongele wonke umuntu okhona ngifanele. Kuthadla amaningi esakeni. Cha ke mina nami ngeke ngafika ebukhosini futhi ngafika nje ndawo zombili. And then into bengifisa ukuthi ngicacise my king. Abantu abaningi abazi ukuthi mekhulunywa ngomakhanda khanda akukhulunywa ngomuntu ozothi ngifuna amakhanda khanda ngifuna ukuphumelela kuphela. Kuningi izinto amakhanda khanda zenzayo. Mekuthi bayilandela ibongo zakho uzosho lapha ukuthi ubhuqa ngothola lodwa lika Manchester. Manje abantu abaningi ngiyabona bebengena la bakhuluma indaba yokuphumelela. Mhlawumbe mina ngingafakaza nje my king ngoba ngikwazi edubuze futhi ngazi umoya wakho. Wathi ke ngiqale ngenze nje kanje my king ngikhumbuza wena. Mina yilo mfundo ohlala la igoli Soweto lo wasuka khumbula egolelo baba kuba besha istroke. Ngiyakhumbula. Ngakufonela ngikhala minyembezi ngithi king konakele la. Nangi baba usha istroke manje odokotela bathi angazi level 7 we stroke. Bathi nje mekuthi uyasinda ubaba uzohlala kwi-wheelchair afunzwe or else uyahamba. Ngiyakhumbula nje la ngibiza India lapha eDindili ngifike ebusuku ngabo 11 lathi India kimi mekuthi ngifuna ukumthatha ubaba ngiyombona ukuthi ngenza njani ngaye ngasekhaya ngamthatha but yona into abangamsiza ngayo because uhlobo le-stroke limshayile abakhona ukulokhuza ukulungisa. Nami ngathi ngiyafika the way exunywa ngakhona imishini ayizazehlele inyembezi. Cha ngoba ngangikhale ngisuke egoloba ngiyakhumbula ukuthi ngiphuthuma amabhano yonke ayigcwele because ngangake ngisakwazi ukulinda. Kodwa ngathi bengikhulume nawe ngiyeza ukuthi kuyehla because ngiyakhumbula ngaze ngabuza kuwena because babefonela kumina because ekhaya mina osemdala. Babebuza mina bethi wendoda ubaba wakho sizamile ukumyisa kwisangoma isangoma ngathi siyahluleka iba worse lento simise nesibhedlela because asifuna ukumisa esibhedlela mase fika eshona mase usuthi sikhulumele ngoba ngobona umdala kini. Ngafonela wena ngenhlanhla wayibamba ifoni kanti manje nginenkinga la futhi umuntu mesha u-stroke esibhedlela ufika shona. Kodwa manje ngiyakuthuba kuba worse lapha ngene njani kwasho wena futhi wathi hayi akaye esibhedlela somlaphela khona esibhedlela. Hayi ngisuke ngihamba nje la ngifila ngathi batekisi leya ngibambezela because ngabona ngathi ibhasi izongibambezela kakhulu because amabhano yathi ngafika athi wagcwele. Ngaye wathi hayi hamba wena ufike ucheck isimo sababa lapha bese usuka kubaba uze kumina straight. Ngifike esibhedlela ngibona ukuthi isimo ngampela simanzozo babexhunye ngomshini o2 leyo yokunciphisa iBP. Iduma kuphela emshini angisazi noma yazi ngase ngisusa ngisho ukufonela maybe ngifonela befuna ukubuza something ngoba ngithi mhlawumbe useshonile the way isimo sasingakhona. Hayi sihlala esibhedlela kuse ngakusasa. Ngibatsheleke umndeni esasihamba nawo nehlobo ukuthi hayi isolution yodwa kuphela manje ukuthi ngicabanga ukuthi ngiye eThekwini ku-King Bar. Ngiyayithemba kakhulu le ndoda ngicathi khona imehlo engakwenza vele kuhla kwami ngizwe la ngikhulume naye yathi hayi iyona engikwe ahead ukuthi babakenza esibhedlela. Ngenzela ukuthi abantu abalabazi ukuthi masikhuluma ngawo sikhuluma ngescam. Ngikulowelela ngikufoneleke King ngithi hayi King sengifikile-ke la esibhedlela ngizokwenza zami nje ukuyenza impemfishane ukuthi ngifuna abantu bakwazi ukuthola ama-testimony ngoba yonke into esomiyensenzeka la ku-social media kuthiwa abantu bathenge kanjani njalo. So ngikufonela ukuthi wena hayi ndoda ukuphi ngithi hayi ngigcine ngifikile-ke King hayi ubaba isimo siyabheda. Hayi futhi usho ngomoya ophansi nje uthi hayi osondele ndoda hayi ngishaya imoto ngibashiye khona esibhedlela. Yakhumbula ngashaya imoto ngiphuma kwi-visit ya2 yini or ya12 mina ngisakhumbuli ngiphuma kwi-visit ya2 ngathi shwi kwena. Hayi mengifika futhi ngiqhamuka ngoHillary lokhuzana ngithi kuhlobana kabili ngena lapho khona urecord rich khona uHillary. Ngiqhamuka ngoHillary ngikufonele ungilunguze lapha edebhisini uyibona imoto ngithi hayi ngicela ujike ndokuthi uyongena ngale ngoba Chris ngene ngale ngifuna kulimba yes. Ngibhakela lapha lokhuzana la mase sengingena hayi futhi nje sayihlala sayixoxele ngithi uKing uyazi ukuthi mina ngishiki nganda lapha emuva relaxa ngako uKing. Relaxa mina mfethu.
warelax saxoxa ke nje le ndoda yazi noma uyayiwona uma uyibona social media iyiwona nje manje ngapha ngistress ukuthi engikhulile ubaba phela phela ubaba ngimkhonzile ke mina ubaba ngakhipha yonke into mase kuthiwa ubaba uyagula hayi ungithetha hayi ndoda ngithiwa abantu bakho ngikutshela uthi hayi saxoxa ngakukhuluma ngaxoxa ngezinto engangithi king yazi ngikukhonze kanjani kodwa ubusho into ezingicasulayo ngiyakhumbula uzangihleka sikhuluma indaba Ramaphosa ukuthi wathi uzobuya ihlandla lesibili ngibhejile ngithi ngeke uzolimkhizo uyathatha wavela wabuya sekuvalwa amehlo sekuwena umile wathi hayi ubuya ngempela ngithi hayi yazi uking yabona ngize ngifila ngazi ukuthi la mandla akhe ambuyisile ngokukhuluma nje ukuthi uzobuya ngibe ngimnyanya kanjalo wathi usuthi wena kumina wahamba futhi asihleli lapha nje lakhe etulini lapha phansi awulanda makhandakana wathi hayi ubaba bakho uzosinda uzobuya baba kuzoba umqemana manje nje uzomphuzisa kabili kathathu kwesifozo sengizwa ngawo ngicela ukuthi mosuka la ufike umphuzise manje and then ulale kuyena ngithi kumina wena king hayi ngeke king seyiphelile lapha i-visiting hours iba yodwa angeke ngisakhona ukuya wathi wena hayi angithi u4 mina nje ngithi mina manje mofika wena uzofika umphuzise ulale kuyena king uthini mase sothi kumina angithi kusho wena wathi uyangasa ngisho into engenzeki ngathi engikwazi kahle king wathi ngiyakutshela ngoba bakho uzovuka afuka king shaya imoto futhi nendlela esuke eMaritzburg ngiyethekeni wangayizwa sidala yazi mase ugulela impela if ungangena engozini wabona usesezulwini ngisuka ngishaya imoto ngiyelo ngiyafika eDindeli hospital sekuquiet kusekho umuntu inyama khona ama security okay ngilanda ayishilo ukuthi ngifike ngene lana i-visiting hours sivaliwe hayi vele ngibona kahle manje ngiye mengifika nje security ngangibuza nokuthi ngiyaphi ngangibuza ukuthi ngiyaphi ngisho ngithi okay libuza ukuthi uyaphi lingabuzi ngizokwenzani buza uyaphi ngithi hayi ngiyalapha ngoba bayisemuvuso level kule hotel ngale elibizwa Sembani lapho khona abantu abagula kakhulu be-stroke ngithi hayi ngembani bangasho ukuthi uyaphi ngoba phela i-visiting hours phelile ngithi hayi ngize kubaba bathi okay ipaka ngani vele ngiyazi ipaka wapi ngipake lapho I think moya kula abantu abagula kakhulu think udlula kuma-security awu-4 if not 5 moya lapho akekho noyedwa okwangivimba or wanginika inkinga ngamncenga ngidale ngibuke manje ngithe yibo kwenzeka exactly king even ngisho usufikileke lapha ehodini mase sekusebusuku basesebenikeza ukudla sekhona nomunye nonesi yabo akekho nje uthukayo ukuthi lo visite yedwa ngalesikhathi indaba kwenze njani uyephosha wabuye ngifuna ukutshela king ukuthi ngenza exactly lento oyishilo ngahlala almost kwaze wacishe kwaphela i-hour and washo king wathi ucela ukuthi ngiku-update ngobaba ukuthi kwenzakalani ubaba esebona into ey'ngekho lapha mina sengithi uhlanya ngekhanda engitshela ubona iy'mbuzi ey'xotshula isikhumba amathambo agcwele ayisitaki lapho ubona idamu ngithi ubaba usehlanya ngekhanda ngibuza udokotela waphi athi hhayi akahlanye ngithi ufo kanjena nje kodwa athi idokotela sikanjani sifonele wena king uthi wena hayi azibona lezo zinto ayibonayo uzibona ngqo akahlanye ngekhanda uyazi ukuthi wangeke estopini ngikhuluma ngomuntu mina kwase ngitshele udokotela wendiye futhi ngamthemba uyasebathemba labo bomdabu bebesitshela into wathi ababa ushawa level le7 ne-stroke mekuthi usindile 98% 2% ukuthi engasinda but 80% ngeke asinde mesindile uzohlala kwi-wheelchair uzofunzwa ngawubuka lo msebenzi okuhlala ukuthi bani manje uzonakela ubaba sengizama ukucacisela king cacisela labantu abala kwipanel king ukuthi bangathi bebukela la bacamba bukela into okudlala yabo last time ati kuvalula live engangifisa kanjani ungena ngizama ukufuna uqondisela abantu abaningi ukuthi bangacathi mekhulunywa ngomakhanda khulunywa ngento nje and into engifuna bayicaphela abantu bayazi ukuthi uma umnikeza umuntu umyalelo king wathi enze kanjalo angathi mengenzanga kanjalo bese sengabaza amandla akho ngoba thina sikhona ukwafakaza siyawazi kanje ngiyabonga ukuthi ngiphila ku-generation kukhona umuntu onjenganawe ngoba ngikhuluma nawe abanginababa ngabe sho sengiyintandane ngikhuluma nawe baba namhlanje umqemane baba akakhohlwa kubaba akakhohlwa nje sihlala ayingayilwa lephi leya and kwakuyiphi yayinzima i-advantage yethu uyazi kwenzakalani lapha is because ama-spirits ami mina ayasebenzisana nama-spirits asebhedlela and this is deep and ukusebenzisana kwawo asidingi imvumo kahulumeni. That is why even uNtando lo mfana wena sisende ngangimile ngithi uzoba right kodwa bezo yesibhedlela mina ngizobamba inyoka ngoba sengiyibonile esibhedlela bazongihlinza sizosebenzisana isibhedlela sisodwa without mina ngeke simenze lutho kade ezihamba ibhedlela
mina without isibhedlela ngayibamba inyoka ngize ngiyidedele. amandla sasibhedlela Yes. ngathi mina King ngeke wayengavele ngwathenga wathi ungawathengi inkinga ngifuna wakhona esibhedlela ngoba ngiyolutha le uNkulunkulu wakhona ukuthi akasebenzele mina manje acontrol umakhandla Yes. Siyadibana manje ukuthi sibambisane ukuthi sikwazi ukulwa lempi elanga ngokuthembeka. waze wathi if ukuthi ngifuna ukuwathenga ngamane ngiwathenge ngaphakathi esibhedlela ngoba ziba khona le zitolo zakhona kodwa kungi-advise ukuthi nje mengifika ngaze ngiyihluphe ngiyewakhe empompeyini singiyakhumbula abantu abakulandela cause ngiyabona ulandelwa abantu abaningi and abanye abantu bamancikancika bakhohliswa abantu wakwayisho lento King ukuthi nathi ngaqala ulandela lawo ngakutshela uyazi wakwayisho lento wathi abantu bebengalandeli ulife bakho balandela inkulumo lakho mningi abangakufundi ngiyajabula nje mekhona babomdala njenganalo ongenile ovungene wazohlambuluka naye ukuthi ufunde okuningi ngoba mozolalela ngingalaleli ngenzondo lalele ngendlela yokufunda kuningi ngempela uzokufunda futhi uzobona ukuthi ukhulile empilweni mawulandela nje uKing because hayi mekuthiwa uKing akudlala bangifakazela-ke abake baye ebukhosini hayi akudlalwa kuthi uKing ngempela Hayi siyabonga kakhulu my brother nje sengijabule nokubona ukuthi hayi ke sibambisene ngaleli zinga akukude la sisaya khona mfethu. Ngiyabonga King ngiyacanga ukuthi nge-4 za-April ngiyenzeka nami ngivumelele ngizobona nje into zami engizenza ngoba ngiyakhumbula nami ngangithe khona la ngifuna ungithintele khona ngakuchazela umsebenzi engiwenzayo wathi hayi phela shuthi-ke yokwenza lowo msebenzi masuhamba mnike ovele kuthiwa uthwele Hayi vele vele ngashutha ngilapha ebukhosini bathi abantu abaningi usuyothwala-ke hayi no ukuthi ngenzeka wena uzobukhona nje guarantee. ngiyabonga Uhamba King. ne-time lapha yasho mfethu. Ngiyabonga kakhulu ngithethe labanye ngiyabonga Daki. Awulangathi awuthi ngiqopha umlando ngamabomu. Buyi. My king, ngiyaphila. Uthini ubuyi? Ngiyaphila my king unjani? Ngiphila njengosheleni. Ngiyajabula Nkosi yami waze wanginikeza wangiphilisa lo bhuti ophumayo Nkosi yami. Busiso. King kanjani ba? Ngiyaphila ba. Ngiyaphila mfethu. Ngijajuliswa le ndoda eqeda ukuphuma lana usweet mfethu. Ngicabanga ukuthi nami hayi nokuthi ngiyaqabanga vele ngeke ngizobe ngikhona lapho. Mfethu. Ngomunye nami wefamily kamakhanda mfethu. Mfethu. And then Hayi nibaningi bafethu yazi niyangichaza manje fona positive kanje. Hey mfethu ngiphethe nami testimony ngicabanga ukuthi ungangikhumbula nami mangakusherele sami story. Ngangikade nginenkinga yenkomo zayisuka eKimberley zize eMnambithi. Lena nambe lihlupheke emgwaqweni. Zilashwe itruck nemoto iveni. Uqhuma amatayiri indlela yonke amatruck neveni. Ngiyakhumbula mfethu. Mfethu ayingithi mfethu ungakwazi since 2022 lasuka khona and umakhanda ngikuthenge after lapho ke mina and ukuthaya kwamakhanda kwakune video wakade uyikhiphile uthe umuntu odinga makhanda kakhuluma nedlozi lakhe. Ngikhumbula kahle mfethu after leyo sinde ngashaya ngabi nesenti but ngendaba yekhandlela mangizothenga makhanda kunomfana ngifuna ukumthathela ilicense ekhaya kodwa kwahlangana imali kamakhanda kwahlangana ilicense and leso sikhathi mina ngisebenzele eMpumalanga ngihamba ngenkulu imoto nami ufuna ngithele upetrol ngibhuka indawo zokulala but imali yahlangana yonke ngaqela nje kayi1 but imali eyafika yangena kwaqhamuka nje imali lena le u3000 no9000 obani engingazazi nami abantu bathe indoda segolode imali ethile bangilethele wahlangana yonke into ngafika ngazothenga makhanda kuwena mfethu until ke nasensebenzweni ke ngivela-ke lapho ngivela-ke ngake ngaba nanenkinga futhi wawenza insebenzo 2024 ngathi sengithi ngeza lapho eyikwashayeka ingane angazi ngoba angihlali nayo ezwa kuthiwa ingane ishayekile njani kodwa namagama akho ngakhumbula kahle ukuthi wathi yonke lento leyo mina ngiyayisebenza wena nje khululeka kodwa nathatha amanzi alapha endlini ukuhlanganise nomakhanda uchela ingane izoba right azange yana sesibhedlela ngikhumbula kahle wathi ayanga isibhedlela lowo muntu
asenze nje then abe suyalala up until today umqemane. Awu madoda, hey. Yo, Last year mangiyothenga imoto last year ngikhumbula kahle before likhona insebenzo zesikhathi esiyenze last year ngangiza lapho leyo nsebenzo leyo. Waqala wakhipha ivideo ku social media wathi ubona uthingo lwenkosazane liphuze edamini. yes. Immediately ngiphuma nemoto egarage. Leyo moto leyo ngangiqala empilweni yami uthingo lwenkosazana lahlala la phezu kwemoto. Lahlala phezu kwemoto before leyo nsebenzo azange ngisaphuthelake lapho mfethu ngase ngiyafika-ke ensebenzweni. Into engihlezi ngiyibuza nasengingedwa ngithi kahle kahle laliqhaza ukuthini bese ngiyawukhipha umakhanda ngiyawubheka ngithi mina nayi le magic. Ngangiqala lento sigcina kuyibona ile ekudeni ibhadelo langa lelo sasihamba nonkosikazi yayihlela lapho ngazi ngamtshela ngathi uyayibona yini lento. Wathi naye phela And lento uma ubheka ibhodlela lapha khana nalo nothingo lenkosazana ngaphandle. linothingo ngaphandle. Leso sikhathi ngiyoyithenga nje ngiliphethe. Ngangiqala mfethu ngathi hayi kuningi engakudalula mfethu osekwenzakele kuningi. Ngikhumbula kahle mangiqala ukukufonela ngikutshela umsebenzi engiwenzayo wangitshela into yodwa nje upholile futhi wathi uyazini into ezokusiza ukuthi ngifike kwakho sihlale phansi sikhulume. Ukhona into ozongenzela yona. Ayi ngafika lapho ngabheka into ozongenza awuzange ukuthi uwenza imagic noma wenzani. Wangitshela nje wathi mfethu ukuthi ufikile lana sesikumndeni into ezokusiza lana nawo makhanda mfethu uyena ozokusiza yonke into yakho inqotshiwe emazulwini nasemhlabeni. Up until today mfethu kwaphela izitha kwaphela yonke into akukho into engizothi nginesitha manje. Into emane yenzakale nje sekuloku kuthukwa nje bathi wena awuthindeki kwenzakalani ngawe njani siyazama nezinto ke lezi yaye sivele but nje hayi akukho mfethu engathi ngihluleka kukona. Ever since ngaba nje no ngangiqeda ukuyolahla u60,000 enyangeni. 60,000 wami walahleka but ngemali kamakhanda mfethu ngasiza up until today. Ngazi ngathokoza sibusise Up until today mfethu futhi noma ngifike kuwe nje usangibona nje kahle futhi uhlezi uzungibamba isandla nama ngikubona ngujambele king uthi hey ndoda ngiyakukhumbula kula ngithi hayi ngikhona mfethu nangeyifoni ngiyaqisekisa ukuthi hayi noma kanjani mfethu. Ngazi ngathokoza. Yo, ayi ngaze ngathokoza. Hayi uhambo lolo njengoba sindawonye kufuna sibambaneni kunqotshwe impemoya kuvuleka izinto kuvikeleke. Ayikho into eyongena ngoba ngenhlanhla ngoba iphawe sihamba nayo ijule kakhulu. Ingakho noma sikhuluma lento ezinkulu kakhulu engezithinto abanye abantu emhlabeni. Iyodwa lento isuke kuyisign yokuvezela abantu ukuthi ikuphi level isikuyona yempilo mase kuthiwa kulwelwa izimpi zabantu. Ngiyabonga kakhulu nje Sibusiso. Ngikhumbula kahle nje ngesikhathi senkomo kwenza ngifona ukuthi hayi nizoba right igadiwe lapha endleleni manje na konke. Khumbula kahle nje konke nje uyothi ene after lokugqwalisela lokho futhi lento wathi mawuqeda ukuhlola washo ukuthi kunomuntu ogibele etruckini ngoba itruck la driver amabhunu sasichaza itruck la lamabhunu labelungu. Wathi kunomuntu olapho but ngeke aze angene egate. Lwamfana ngathi noma sengikuxoxela isitori sakhe ukuthi azange angene egate ekhaya wavele wahlanya wathi ushaywa ngabantu ugijinyiswa abantu azange alalana kibo. Even endaweni namanje abayithembi yonke lento maka abaxoxela ukuthi washaywa ubusuku bonke waze wawutholakala ngasekuseni elahle impahla nezikhwama zakhe zonke nemithi bekade eyiphethe lapho. Walahleka yonke into mfethu. Yila ngabona khona amandla mfethu. Namhlanje ngihlezi ngisho ukuthi hayi mina le ndoda ungayikhuluma uyithini mfethu but ngazi amandla ayo. Ngiyaye ngibheke nje lana abantu mabengena bedelela ngithi mina kuhle ukudelela umuntu omaziyo. Kuyafana nokungabona. Angithi phela abanye bazalwa zinyanga nje ubona nje ukuthi abantu uthe betsha lapha inyanga ngala abantu baba nenkolelo ukuthi uthunywe yithina. Abanye bethi bayazi uvikele yithina. Nami ngangafihla ngasho ngathi hayi angifuni ukuqamba amanga kuloko kuvikela angifuni
abamthinte futhi akekho uzomthinta. I draw the line ke lapho. So iyodwa leyo nto. So abantu ke bese bethi hayi kuvala amaparish abo nani nani balwela iparish abantu bese bethi ke bazofuna ukuthrowa those weights back yabo. Inga ipower ke vele isebenza ngenye indlela yabo. Hayi mina ngiyazi ngami mfethu uyabona nje seloku wangitshela ukuthi angize kuwe umsebenzi engwenzayo ubuqhayi uzongiphephisa. Angisiphathi isibhamu mina namhlanje. But ngena all over emzini kamongameli noma kuphi whatever umsebenzi wenza ngihamba all over baze banga hayi angihlukani ke nebhodlela. Hayi ibhodlela mfethu angilikhohlwa ke likamakhanda khanda. Kude la sisaya khona ngoba futhi kude la sisuka khona kusazonqoba kusazoshuba. Hey hayi ngiyabonga bhuti amakhulu uyobona mhla 4. Ngiyabonga mfethu hayi ngizobe ngikhona na kanjani lapho ngoba vele amalanga ayavuma. Danke mfethu danke. Ay King uyabona lo mlando uqophe ngami no Max abafana bafike kuwena phela mina no Max masifika kuwena sifika bangena Ngiyakuzwa. Walker kodwa uyabona nje sikhuluma namhlanje mina yangazi ngizothini futhi ngivele ngahleka mase namhlanje ngiphiwe iBM ngqo ngathi hayi yabona kusho ukuthi impela lento lemo yabona King sebengamane bekunyanya abakunyanyayo kodwa you were able to find us there in the corner while other people were still getting entertained, others getting help, others neglecting who we are. But when ikhona uyibone wedwa yaba special wasondeze eduze kwakho and nathi sakuhlonipha but savuna ngalokho. Yabona nje impela ngifuna ukuqamba manga. Yabona impilo zethu ukusondelana nawe. Mina ngathatha umakhanda khanda. Unomakhanda oil Ngathatha umakhanda khanda mangiqala kahle mangikhumbula kahle ngaqala nje etamini ngangena nje ngabhukuda nje ngaba right. Ngathi ngawuhlala kuwe endlini ngahlala lapha endlini ngakubukela nje iTV yami ngaba right. Ngangibona ngasi kuyadlalwa. Manje masukhuluma ngomakhanda oil ke sengiyahlanganisa sengiyakuzwa phela masik live la suke so dealer naleyo match suke so deliver mase kuqhamuka abantu abajabule njengani mase siconcerta singena esigodlweni yabo. Mina angikutshelanga namanje ukuthi manje ngiselalusha manje uma ngikhuluma. Ya ngila ilala estate ngenzaba yakho. Mina ngifuna kubatshela bangive. Uyabona lapha kulokhu kwiBBCM lapha yana bani la ya legal solution. Yeah. Okay. It's me ngangikhala kuwe sekufuna abathi manje ukuthi le nyoka ngiyithathe njengoba bathi nginenyoka. Ngihleli la elalusha la ngihleli kamnanzi manje ngibathe amashit lamhlophe. Ngifuna leyo nto ke number 1 halalela. Mina ngithi ngibuya kuwe nginokubeva bakhuluma la bakhuluma baphikisana ngithi ngoba yade babuta mina ngisathi awuletha lobufakazi la ngibalale baheme bayashonele. Awukazi ngajabula ngiyathokoza mawujabule kanje. Mina ngibuya kuwe. Ngifike kuwe sokuphele konke. Amabhizinisi amambile ngafika ngakhalela. Hayi ngikhohle ngakhala khambe konke mfata. Hayi ngiyakhumbula nje uthe masusho lempi yomfazi ngiyayikhumbula. Yabo. Khambe nemfazi manje namhlanje njengoba sikhuluma uthi ubuyele yena ene wayisho ukuthi kukuwe. But mina ngiyakutshela ukuthi awende nga1 2 3. Hayi uqedile mosho njalo hayi vele wathi makhanda hamba iqedzisa lento eDurban bakubone labakhuluma ngoba bamati ngifuna kuletha wena ngikulanze eMpumalanga. Ubuye ohlala la babone wena. Khona nje abanye nje ensukwini ekade bengifonela bethi bathunyelwe uThabani bafika esisebenze ngezinga eliphezulu khona ngisho odokotela phakathi bajabule kanjani but uyibona abayosho ngelinye ilanga nabayongena kanje mina mase ngithe ngiyayenza into